Hayi Mlindo ngiphoxekile. Uthi kusazofika kodwa usakhaliswa ukuqwetshwa. Khaliswa uzipho. Angikhulumi ngenkemba, kwakakhishwa nkemba kodwa nje khaliswa uzipho. Kodwa uthi kusazofika. Nalo uzipho lolu kuthiwa olokufakelwa. Khaliswa uzipho oluyifake kodwa uthi kusazofika. Hayi ungiphoxe mina bengithemba mina ethi nayi insizwa singabamba nayini. Hawu uyavele yathi uyangiklwebha. Hawu. Hayi ingane phela yakhaliswa yileyo nto. Uyangiklwebha. Nimklwebhelani? Musani ukumklwebha. Hawu. Indoda ekade ithi kusazofika siyakhala manje. Uyangiklwebha. Khaliswa uzipho. Uzwenza njani mase kufika ngempela? Ukuthi angavela ayibulala. Uyangiklwebha. Musuku ngiklwebha.